Inyanga uMkhwanazi siphendule umbuzo obubuzwa omunye wabalandeli laphana-ke ebuza ukuthi engani uthi uBhaka wena uMakhanda wawuthatha kuye noma-ke uMakhanda wawunikezwa uyena. Inyanga ibisiveza okunye-ke okuhlukile ukuthi obukisisa kahle noma ulalele kahle le nkulumo bekhulunywa uBhaka ubhanqide hours eziwu-2 ngesikhathi esisodwa. Uthi ngaletha umfazi wami egula, uthi jikijiki futhi yimina osebenzisa uMakhanda. Kanti kwethu mawukuthi isitori saBhaka ubungakasizwa noma indlela akhulume ngayo ubungakayizwa, ngizokufakela ilinki la kwi-comment section ngiyiphine ebese futhi ngiphinde ngifake kwi-description. Wenze sure ukuthi uyolalela leya video bese uyabuya uzophawula ngalento-ke ekuyiyona ngoba-ke zonke izinto engizoyikhuluma njengamanje zinobufakazi. Mina nawe asilalele ivideo yanaye inyanga uMkhwanazi echaza ukuthi akafuni ukuthi uBhaka alambe futhi bengeyona inhloso ukuthi alambe, kodwa uBhaka ingane encane. Asihlangane laphana kwi-comment section muqeda ukulalela ivideo. Ya nangobhudula uthi hayi bomkhulu, uthi nje uBhaka wena uyiclient lakhe uyena wakudayisela uMakhanda oil. No, udlala isikeshi uBhaka, uzenza futhi ne-26 ungazi nenombolo wayinikezwe ubani. Udlala isikeshi sokuzama ukubuyisa isithunzi sakhe futhi esingakahambi-ke naleso sithunzi. Udlala isikeshi uBhaka ukuthi angithanda ukukhuluma kakhulu ngamafutha akhe ngoba imishini yami bengayona ukuthi mhlawumbe ngimdicelele phansi. Angifuni ingane ibulawa indlala, cha, futhi angena lo muntu loyo ojabulisa ukuthi umuntu uyalamba. No, ayikho into eningi engizoyikhuluma ngaye, kodwa udlala isikeshi waphela wazi abantu ukuthi mhlambe bamshishiliza. No, uBhaka angikaze ngihambe kuye, uyingane kakhulu. Uhanjwa cishe ilaba omama laba bathanda isonto, bakholwa ukuthi umfundisi yonke lo nto leyo, kanti naye isisebenzi uyasebenza, usebenza umqondo wabantu. So angikaze ngihambe uBhaka, angihambe mina, ngaduma kudala. Uyabona ukhuluma izinto ezimbili entweni eyodwa. Uthi ngafika ngilethe umuntu wami, usethi ngafika futhi ezokutshela ukuthi izinto angiyithenge cash. Uyambimbiza nje umlaleli, sisekahle ukuthi uyambimbiza, ukhuluma into lezi zinto ahlale eyibona kokhehlelezi uyoyikhulumayo manje la. Uyambimbiza umlaleli, sisekahle ukuthi uyambimbiza, ukhuluma into ezintathu ezehlukene. Uthi ngangizisa umuntu wami, anginaye mina umuntu ohambayo. So uzama yena defender into angeke ayidefend, engabe uyathula yena ngoba lokho eqhubeka ke. Hayi, iproblem yakhe le. No, uBhaka umshana, mhlawumbe ngisho nanomuthi weyilonda ngiyawazi, ayikho into engayazi kulapheni, futhi akasiyona inyanga yena, akasiyona inyanga, cha, ngoba umuthi akanawo yena. Ubalekela ukuthi ngithumele uBhamuza wayo collector lento yakhe nje, ufuna ukuthi uNtswempu ngoba ngithumela into yami yamlanda fresh. Futhi ngizomenzela ivideo yalento le ayibone inyakaza isinto, ngizomenzela ngiyipost ayibone. Kodwa udlala isikeshi uBhaka, akazi ukuthi ubhekene nobhuti omdala. Udlala isikeshi, angibahambe mina no-17 mina, ayikho inyanga engiyihambayo, ngimi ngimile 17 nje, angihamba o-17 abande ngomlomo. Udlala isikeshi futhi edlule sa 2+2 udlala sona ifilimu yakhe nje, iBollywood, ngoba uyambimbiza, bomuza umuntu olimini uthi uyambimbiza, hambe namasimba lawa. Hayibo, nginayo yonke into mina, uthi ngihamba amasimba. Hayibo.